edolobheni kwaButhelezi eShumayeleni ngaphansi kwenkosi yami umntwana waphinda nini. Ngasuka lapha ngithi ebukhosini ngaphinde ngayogana lapho kugane khona u-Anto baba wethu umntwana Magogo phesheya kwaButhelezi lapho engingene khona. Kusho ukuthi-ke ngalandwa-ke ngingazi nje size emkhosini womama. Iqiniso lithi usaqala loTobu wayengekho engazi. Athi sezwana ngifuna ukunikeza loTobu enimhumusha ngale ndlela nina enimhumusha ngayo. Bese ngifika bese kuyavuka ukuthi le ndaba le ngiyayazi. Uyabona iTobu umuntu nje umbona nje uthi lo unje ushe. Kwehla isimanga sihlangene singabantwana basendlini enkulu kuchitheka iy'shebo sisina ngiyahlabelelela nje mina. Kwasekuthunywa induna ubaba ogada iy'nkomo ubaba uDlamini athi Ngonyama uzothina uhambe ungithibele nanga umntwana omncane wakwaGogo Samuel hambe uyomnikeza le microphone. Athi nawe uzimlando kaTobu? Yena-ke kusho ukuthi-ke ngawubamba-ke akumnandi uma uhamba. Ngaqhubeka nawo-ke lo mkhosi wesivivanyo njengoba ena-ke nguphuba angiphethe ngiyasiza ngisiza ubukhosi ngoba once ngathi mina ngiphethe iyonakele lonke siyasiza. Ngizobona-ke lapho uthe intombini ngena kanjani. Lapho intombini ngena ngokwazi ukuhuba amahubo akithi. Yazi department-ke isinxenxa-ke kanti aqali kanjalo ngingaphansi kwendlovukazi umntana nenkosi ngase ngigijimela omasipala ababili amajuba nothukela. Anthi ngisaqala ukukhuluma ngangesaba nokukhuluma hayi ngagcina ngiyangiphekeka sengikwazi nje nokuthi ngikhulume kuyipodium siyezwana. Lapho entombini ngingene ngokufundisa amahubo. Kwase kufika lezo ikhathi-ke lezo lana engizazi. Ngase ngelekelela ngoba yinto engiyaziyo. Ngiphinde futhi mina anginaye umngani wami ongaze kuthiwe lapha eGauteng umntwana Ntombi uthanda obani cha. Nginithanda nonke. Mangithanda nonke manje ngimeme kunesikhathi athi kuney'ndaba zakhona. Ngibonge omama abagade nina imbali zesizwe. Ngiyabazi omama ukuthi bakwenza ngokuzinikela nangothando. Angizele khona-ke ukuthi-ke bese ngikhuluma-ke ukuthi phakathi lapha endleleni besahamba kanjani cha siyofika isikhathi sakhona. Kodwa umuntu uyamncoma ngokuhle akwenzayo ngoba phakathi kwenu ngineqiniso unothisha unodokotela abanye bahambile baye emshadweni njani ngenxa yalabo mama. Unesilo akasiyo umngani wami angikhazi umchazeli impela ngoba ngiyalizwa igama likaTobu. Lo Nesilo akasiyo umngani wami. Usisi ngesinizo nani ingane zami uyena owangqongqozela iGauteng kwaZulu Natal. Akusekhona ubaba uNdimandi. Ngiyasazi futhi isitori sakhe sekuthiwa udla imali kwashu. Yabona nje zazi zonke iy'tori zenu. Bese ngiyifundisa ziphume ngomama bese ziza la. Leze nithi mina amagosa. Igosa ubona ngathi liyeke ukukhetha lokhu ukuthi ngikhethe ingane kabantu ngoba ngiyithanda umngani wami. Akufuneki ngikhethe kanjalo bazalwane neza. Bheka umuntu ukuthi wenza. Bese-ke ngiyakuthathe isinowa nakho uyasithanda simi kahle unamahlomo ukuthi hayi lona yinduna yokwenza ikhona-ke andinezwa akhona futhi amagosa
lokho okuzomsiza mina kakhulu ukuthi kube lula ukusebenzela. Khona nje intombazane la khona kade ngithi ikhaya ngiyayisiza nomunye wozana impilo ingane. Khona enthe usisinesi akakambizele zona. Khona bebe u2. Kodwa bembiza oyedwa wayeseza noyedwa woza. Kufuka woza kuphi? Nimenqondo zani nimenqondo ngozamekeni. Lona uze naye vele bayafana. Zikhona futhi enjengabo laba. Anti nababona. Wesisigugu phela ususisi. Uzokwazi ukukontrola lezi ngane wedwa bengakho abasisayo. Sondela kimi, sondela. Uzokwazi ukukontrola lezi ngane engekho kusisayo. Uyakwazi vele kufanele bebe khona osizana nabo ukuze kube ne-order. Sehla. Uyabona angakababoni begida ngilimele mina. Bengithi ngifuna ukufika ebusuku. Ngizonke ngihamba ama-district ngiyafika ngiphumule bese ngisakile ebusuku. Ngizonibona. Amahubo mangwafundisa athatha 2. Khulumani siyaxoxa nje. Nisengawafunda. Ninakhuluma kanye aphume nje oyedwa ozwilithini ngibuze nisengawafunda manje amahubo nizela amahubo. Lalelani bangani bami, yazi thina abanye bethu singawafunda, abanye bethu singeke siwafunde. Yingoba nje nifika ngo7 lapha. Selilambile ngithi. Thulani-ke ngiyacabangela thulani. Ngiyabona-ke ngonyaka ozayo uNkulunkulu sengishishwa kukhula uNkulunkulu esambekile. Sengathi ngasheshe nje kulunge lokho okungithathayo. Ngize kini futhi bese ngiyanibona ukuthi ngihlola kanjani. Ngoba umntwana uThembi wangithatha ngangisemncane wanyisa eNewcastle ngatshengisa ukuthi intombi ihlola kanjani kwenzelwe impontshi umama aqondane nentombi bomama yenzani okuyikho lapha ekhaya. Phumani uba abangani balezi ngane. Phumani banengane obona kahle ukuthi ngiyayithanda mina. Zizayibona nalezi ezinye uba nithandwa ubani. Ngiyabona loo nto leyo. Ngiyeza kini. Yabantu uNkazwa uGugu nje wayengekho umuntu omdala ommonithayo. Wasuka uGugu wazothatha imic wazokhuluma. Kwaku-wrong. Sezwana ngisho khona nifundele wayethuthele kangakanani. Kodwa phambi komuntu omdala kwakungafanele. Kodwa yena wayekhipha okubuhlungu ngoba zajabula ezinye ingane emayikhulu. Ngisekhona. Yebo. Webona masamkhuza utshwala nengane. Uyazini ma intombi iphethe umhlanga. Sekuyigatsha lo. Ngisazoyibuza ukuthi mase iphuma naceleni nomhlanga ishutha. Angithi uma uphuma kini uphuma uthi uNkulunkulu uhamba nami sekunamba nezenkulu. Uthi mina ngiyothatha umhlanga wami. Ngiwusa enkosini yami. Athi singaba
zakwaZulu abazalwane. Athi niyazazi igama. Uyabona nje ngoba wehlula insizwa zikweshela hayi ngoba wazi kakhulu uvishelwa uNkulunkulu nanezidalwa zakini zibonjwa uzobanjwa isigebengu lapha. Nazi sisuke sifuna ukukuzwa. Sikhehe ngemali. Wathi wasizwisa bese siyakudanga. Yabona nje lapha entombini emabeleni nawami mama ayinkomane mama sikhenye ngebele lakho. Uyabona nje phakathi kwenu manini nitshe phakathi kwenu khona itshitshi elifake icici enkabeni. Usabathe nokuthi enkabeni khona. Oh, uzumhlola indaba ezethu. Sibambe umhlangano womhlaba. Kuyatholakala ukuthi ezikoleni enhlala kuzo kunamagobolondo otshwala. Ningamani uyabona mawuyinuku kini. Ngisho nalapho khona yabantu ayinona. Ngibona ngishehamba ukuthi lo inona. Uthosha kwasani engqulini. Awukwazi ukufica isikole esiklini bese ngitheni daqasa. Ungabisathi mina ngida intombani nezo. Mina ngiyasiza njengengane yasekhaya nokuyana nokuhlonipha ukuthi akake buka nisihle kanjani. Buka nisihle kanjani ingane yentombazana. Iyahlonishwa igegege ingakho uma uhleli njengemfana uthatha isikhuni befuna ukukuhlosa sona ngoba awuhleli kahle. Uzongisiza zegugu ngoba abisikhathi asikho ungibhekele labo bona kahle ukuthi bengasiza. Bazobe beyini ke bona sizobatha sithi amagosa. Wena ke ulida bona. Bengicelela bona. Ngiyakhuleka. Nayanazi usisinesu uyazi. Ngadubha igoli ngoba linomsindo. Yabona masexatshana onomsindo kakhulu vele ngiphelele ngamandla ngingabe ngisathi ngizothini. Lapha eKZN bomama bami ngiyamthanda unenkinga. Umnyango asemkhatsha ngaya uze wona wehluleke ngisho eyintombini zakhona ngani. Sengafuna ikhansela ukuthi kungenzeke yini hamba sizokhuzana manje kungenzeke yini angizwani indaba ezithi bomama anizwani yini lele banayo khona lento yokubeka isandla ehlombe lomunye nasemhlaba. Niyaphuma emaphaseji nize njengegaba lilandelana mase usufikile phambili bese uphindela emuva lebe bebengemuva kwenu bayenyuka nabo kube sengathi amagagasi kanti futhi nakho lokho ukuthi nishiyane ekhaya. Umama usele ekhaya uhleli ku-TV uyayibona ingane yakhe mase kuphintshele kanje anikwazi ukuthi nibonakala. Yabona lengane encane ngithinteka imayithi ngase ngajabula ngakho ngoba thina sihlale emuva. Angifuni ke mina ngifuna ingane sibe phambili ngoba sisabadala nibe isibonelo. Futhi ngiyezwa nini ukuthi niyasoma. Nisomelana? Yebo mntwana. Nisomelana? Yebo ndabezina. Maningi. Akeni ngiyeleni. Futhi ngiyezwa ukuthi nilalana nodwa. Lapho akungasho ukuthi kwenziwa iGauteng kodwa lalelana ngandaba. Umoya nje uzwayo ukuthi ugilwa lomkhuba
ukuthi ke ma wenzekile eGauteng hlalani ningawenzi ingane zami nisomela uvumelana nje akangithi uyakusoma ke lo ugcina ususangana akwenzeki ushalelele impilo siyahamba iyongena khona futhi la eGoli ingane yasoma yakhulela ngazathi uphutula kuthatha abiyeza lo intombazane ikintshela ukubika kangakanani soma niyabathi yazazi indaba niyabathi yazazi ngitshela abantu abehlukene ngamthi le ntombazane ngazayibika kwahulumeni basethi manje izodinga imchazela ukuthi cha ake nuyeke nomsomo lo kodwa nantoni ihlahla ogqoka umutsha ngezekini umutsha nje bese egqoka lokho njengalokho ogqokwe yini eze ngaphambili kugqokeni niyabona lokho angikhathathi uhlalo obunjani abanye bafaka ngale ndlela yakudala omagagasi obani bayazi abantu abadala wona mutshana sondela phambili niyabona usubusa lokhu kuthiwa isigege aniyabona kwakuvunuleni kunegama uyabona isigubhu akasagqoki lo ngoba kuthiwa yena isuke ibhejile intombi bayigqoka ured isuke isingaqoma nini niyayibona loo nto leyo usisigubhu usephulile aniyabona usegqoka ivuzi ngalazi ivuzi okay umntwana ubukelile yambothi ugqokani umntwana ungqokayo yambothi ugqokani into enjalo base bona behlobisa-ke isiketi esiblack base befaka amakhalazi ngobuhlalu ngokubeka kahle lamakulenga kuthiwa bayakhuluma mama anikwazi natini nakwazi bafundiseniwe ukuthi-ke abagqoke-ke ivuzi osuke sevuthile ifuna i-uniform ibe sidikanyana o-yellow o-white kudala kuthiwa babegqoka lezi iketi zejalimane nayibona loo nto leyo kwakugqokwa zingane sheno waza sheno zochaza kwakugqokwa lezi ngane encane impela imbala engacacile nomuthi eqala ingawugqoki fake njengamabhajanyana anjani uyakwazi shena lokho kokugqokwa zingane encane awubatshela yebo kwesijalimane sanibonani ngani ningafuthi hayi ngani zami isijalimane sithi isijalimane isishweshwe ngene ngamanye amazwi isishweshwe khona okugqokwa yini ogqokwa zingane lezi ey'ncanyanyana lezi ey'ncanyanyana iy'ngane manje-ke sehlukene kakhulu indaba ezithi sehlukene kakhulu sivela nokuyibona nje zinjena nesivela iy'ndawo ey'ngafani indaba ezithi kodwa-ke fundisa-ke indaba ezithi abanye bafake o-white mayisikini kuthiwa isibhejileke leyo isingaqobo sekuyini-ke ured ibheje igcina ibona ukuthi iqina impela-ke manje igcina isingena kwivuzi linomehluko kanjani-ke ivuzi ligqokwa intombi esikhulile intombi esikomile kodwa engazele nisekhona ithi sikonyiwe isikomile njalo avele umkhonyana ayilobole iqhubeke nakho
besifaka amaqanda lawo uhlalo obumhlophe umuntu nomuntu usuke ubala inkomo uma ilobole ngeenkomo eziwu-10 leyo mici leyo lokhu uyigaxa iba u-10 iyabonakala ukuthi intombi yomuntu. Emvunulweni kunenhlamba kodwa engingasho ukuthi ngoba sengikhulumile akusezukufaka-ke ngokuthi uma usuthenga uthenge umuthi lokhu kuyinhlamba njengoba notobe ekugqokile enabona uyabona ma ungekho leso sigaba nangisane ngamagwala nini ngoba umuntu umazi uthi uyajola kodwa niyavuma ukuhamba naye phakathi kwenu usuke angagcolisi lowo muntu. Khulumani impela nina ingane niyazathi uba nijola nobana nithi nizwithi kumangalani khona njengomuntu osazi indoda wena ungayazi indoda uvumelane hamba nawe nikini umuntu esejola wena ujoli awukwazi uzokufaka noshefu lo ukuthi ena jola nawe konakele bengicela kubaba anganoma vele usenyanga yonke awuhambe uyokwenza ivusi uzocela umntwana uyaxhumana umntanweleni uzokusendela uzonikeza nawe akusenayo yakho uzokunikeza uhambe uyofuna ivusi uzophuthuma komama-ke bekwenzele ungasakhamba nalo wena okuze manje futhi ngiyazehlisa ngihlala nani ndale nani yose ngihlukane nani ngolesihlanu kusukela ngolesithathu ngesine ngolesihlanu ngine nisuke ninani nifundise ukuthi mawulala thandaza phakathi nokuthandaza bekukhulekele sona isihlanu sihlushwa amadoda musukushaya njengoba iyangihlupha eyayo wathi khona abantu abafeba amadoda ababaphethe kahle ngiyaxolisa ingane zami ukuthi ngibathole akhona amadoda fabe impela nje unkosikazi ngaze ngimkhethelele noma ngamniki iziko ngaze ngimkhethelele lokudlelwa indoda ongasathindayo kodwa noma kunjalo hlonipha indoda yakho njani kodwa gcinani kosuku ubuya kuphi kuwe mani indoda yakho nje engicela ukuthi akasisilalivana ngaphansi yizona eganisa abantu besifazane akusisayidala ikhefu nalesi sinefeni esihlanu yazi le mina angidli isinefu angiphuzi intshwala futhi ngimfishane nakumadrinki ngizungiphuza lamanzi bese ngihlukuza ngiyilalela amabheshu ethu ancane ngiyengwe ingonyama ndabezitha wadlani kwenendlini yabona njeke lawo-ke asuke seqedile awumkhuleko angizama ngenze njani webangani bamnaka bethi isikhathi sisekhona niyavuma kodwa mnengudwezane uyakwazi umanqele mnenguthandayo umzukulwane uhlabelele zonke lezi zinto futhi ngenza sure ukuthi agqoke kahle ukuze nabanye bahawule nami nomzukulu sezadla amakomplethi lezi ngane yabona ngabezobe ngiceda nje i-energy yami isingane engisenza zokwenza njalo khuluma nazo Batiti umatiti ngesikhathi niphuma emakhaya nizana nisezokwenzani
mina bengicela noma umntwana ngifundisa amaphilo ngoba lokho enikwenzayo ku-out uma ningacabanga ukuthi umntwana usuke i-distance engakanani upetrol emotweni usipedweni kuhambe lokwaharisha imoto umuntu omdala ngizoniphendulela ukuthi nikwazi ukuzala akwazi okunjeke noma nithola amabili ngoba vele emakhaya enifike manje nisazohamba nima usho ukuthi usisinesi ngiyaxolisa umphendulo usho ukuthi akakazi afike uyabona ma umqondo usukhathele awukhoni ukuzwa lutho ngiyabona ngoba sifike zathi ena asisekho right ukuthi singafunda ngizokahlabelela khona kodwa ngiyazi uyothi ephuma la uzobe engasayazi lonto leyo ngoba nina nithe u7 kodwa naqala o12 ngaphuma ngahlala ehotela kwaze ngashaya u11 ingane enkosi yazo ngithatha ngopast 10 kodwa ngize ngangena la ngo12 elikabani ijuphutha elengane noma ngelene lingahlelekile ngabezitha ngiyavuma ukungahlele kwenu cela nilawulekeni ngabezitha ngiyavuma omama abahlelekayo nami ngiphathi yabo onomehlo abangahlelekayo kodwa-ke bengingachazi ekufundile okungibambile ngizonibuzela mina ingane zami mazenini ukuthi mina ngiyeza